Baba Fakazi. Ndawezitha. Hey, nayi imhlola. Ya othi. Emihle kodwa le hayi le kuhlezi ucatshana kuyona. Ya. Nali ihouse elibhalwe kanjena la ekhaya manje. Lithi umhlaba Owembube kodwa uzoliphatha kwethu. Umgubho kaShaka kwethu. Uzophuma kwethu. Kabi. Uyabona kwethu ukhona lo nkosikazi lo umlungu. Lo lokho ekhuluma ngomhlaba wesilo. Ethi khona umhlaba ohlezi kwaZulu Natal lo gogo lo uthi uhelelizini. Olukhona umhlaba uhlezi. Lapha zini? Hey, ungathi umhlaba wesilo uhlezi. Angazi uhelelizini uthi uyini ngempela. Ngifuna ukuthi mangiphuma bathi wonke lo mhlaba. Owembube. Umhlaba. Owembube. Wonke lo mhlaba. Owembube. Umhlaba. Wonke lo mhlaba. Owembube. Umhlaba. Owembube. Thalatho. Wethu. Ithi ngiyabuza. Uza uPhalamende. Ithi ngiyabuza madoda. Aha buza. Ubuza iPhalamende. Aha buza. Wonke lo mhlaba. Owembube. Umhlaba. Owembube. Wonke lo mhlaba. Owembube. Umhlaba. Owembube. Wethu. Ngiyakhuza madoda khuza hala ngifile khuza umfazi omlungu ngiyakhuza madoda. Aha khuza. Khuza ezenzile. Khuza umfazi omlungu. Aha khuza. Wonke lo mhlaba. Owembube. Umhlaba. Owembube. Wonke lo mhlaba. Owembube. Umhlaba. Owembube. Ubeni kaShaka kwethu lona ngoba ngiliphethe futhi leli. Ngiyaxakeka mina ukuthi kuze kube nomsindo womhlaba. Ngoba umhlaba Owembube. Angazi noma khona abasuka phesheya umhlaba bewu12 bafike bawubeka phi mangukuthi babefike nowabo. Asikwazi ukuthi singayiChina siyoba ngizwe lamaChina. Akukwazi kwenzeka lokho. Ne-England noba ngizwe lamangezi. Hayi ngakwazi kwenzeka lokho. Lutho thela mntadatwethu. Yabona ufishi wasolwandla uba ngisani wasemfuleni. Wasemfuleni hlala emfuleni. Wasolwandla hlala olwandle. Uhlala olwandle. Yinkinga pho. Umhlaba ke Owembube kwethu. Yinkinga. Ngomgubho kaShaka okuyena umnikazi walomhlaba ngoba emphethelele ihawu. Eyishembe. Thela mntadatwethu. Ayishembe. Yalibona kodwa lihle njengentombi yaseNazaretha ngoba phela abafowethu noma ingakhona intombi emhlabeni hayi kodwa yaseNazaretha shembe thela mntadatwethu ayishembe wephongula Yabhuti. ufuna ukuqodwa nemelmod wasebenza kangaka Hayi ngensizwa nje mina. Uyinsizwa Ngizomgidi nje mina ngimyaphi. wena wafika emelmod waqoqa insizwa wawufuna ini Akuvula kuhlana insizwa nje. kuthiwa ezweni lasento babilanga wayethi mayifika kondoda evele ihambisa idune lihle ebuza uthini ngale nkomo ufunani hayi ngiyanikela nje shembe ngenzela abantu ofike nabo bengalambi athi shembe osibusisi Ngeduna. iphinde futhi nangomunyaka ifaka inkabi umadla uthini ngale nkabi ngiyanikela nje baba ngenzela labo hamba nabo bengalambi kuthiwa kwaze waphela ishumi leminyaka wathi enyakeni ka10 uyezwakala ushembe kuphakameni uthi hayi etempelini elithize ke umshumalo wakhona kuzoba usibani ukhonjwa omunye umuntu akhonjwa lo owenkabe ezu10 seyifake kushembe nikela ngazo twabamuzwe ethi akwathi kuyadlala usontweni ikwathi akwathi kuyagangwa inkomo zami ingaka ishumi lonke twawafe sedako manje nawe phungula ke emelmoto ubuwathi ufike nje wabatshela inhloso yakho ngoba uyobatshela sekulethi mfowethu Hayi hlosami ukuhlana kwezinsizwa khabaya. Hayi igenye. Kuphela nje. Hayi kuhlana insizwa ngifuna insizwa mina. Hayi ngifuna insizwa mina. Loyo phela naye kokusenhlizweni yakho kweduna. Mina okwami kwezinsizwa. Kuphela. Ingane yaze ngila esikhawini ngihlanza insizwa kuphela. Kuphela. Ngenzala isikhawini bana wangizwa ngifuna into ethile. Wawungekuyithola phela azikho impatha la esikhawini. Zikhona la ihlekhoda. Angishongo kusho. Sakhuluma ngesikhawu kwethu. Hawu. Eyishema. Engakwenza esikhawini ngenza khona nangale. Kungcono uma uthi iduna ukuthi abantu abahamba noshembe behla kukho okunye okungali. Hayi ngiduna. Uyabazi umsizwa kimi Amaphelele amanzi. Yakho. Uyabazi? Hize moya uJehova uNkulunkulu uThixo wethu uzichithile izitha zethu wazilethe. Nya.